Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo. Igama lami ngingusithambiso ngikwakandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usuke kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukela ohlelweni. Wembukela udedele umshayeli weloli lenza isibhicongo sengozi esibulala abantu abangu-18 eBoksburg esifundazweni saseGauteng. Kube ukuthi iloli ebelithwele igesi ngomgqibelo kuthiwa lishayise eblock eliseduze nesibhedlela saqhuma kwalimala nabasebenzi besesibhedlela i-Tambo Memorial kwasha nemizi beseduze nebloho. Kushona abantu abangu-18 ngemuva kwesigameko okubala abahlengikazi abacishi bomlilo, izingane neziguli kwalimala abangu-24. Ngokembiko evelayo isinqumo sokudedela komshayeli sithathwe inhloko yasenkantolo yaseGauteng ngemuva kokubuka idokodo yathatha isinqumo sokuthi abukho ubufakazi obanele bokumbeka icala. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.